Ngiyakhuleka kwabesilo, ngiyakhuleka kwizizwe zonke. Kuyi-Sunday ntambama. Kuningi bakithi. Kodwa ke before ngene ku-topic yosuku, ngizodlula la. Abafundisi kade bekhala nje insukwini ngokuhlukana kwabo nama-clergies wabo beyithula kwi-organization ku-SG. Ndate Floyd babuya bethwele izandla ekhanda uthe ake bamele kancane, ake bamlandela abafundisi bangempela, balande abantu abafana no Shembe, abantu abafana noLikhanyana. Hayi bona kabazi uzokwenzani ngabo. Base bethi abafundisi, hey, uyazazi ukuthi sesirecruite kangakanani abantu before ama-elections, abantu bebesilandela ngamabandla ngokuhlukana kwakhona. Awukho uhambe yobafuna wena labafundisi ositshela ngayo. Angazi-ke noma-ke kushuthi bese kuyiyona indlela yokuqalisela ukurecruiter by uBushiri. Kodwa-ke cha, zikhona iy'nkulumo enjalo. Ningababuza abafundisi abakhona kuma-structures e-MK bazonitshela ensukwini nje impela ubajikise kabuhlungu kabi o-SG. But-ke angifuni ukungena kakhulu kulezo. Kunezinye iy'ndaba nje abantu abangazizwa kuMary ey'nsukwini mayiseqedile nge-paperwork yalokhathi uyakudinga. So sesizobona kahle ukuthi were people following the MK party or they were following an individual. So mhlambe sengiyamhaphela ngimhambela phambili, kodwa kuzoyimemezelela yena lokhu agcine decide ukuthi akwenze, of which there's a process akabhizi ngayo njengamanje, and she's busy recruiting some other people for whatever. But lindani ke nizozwa ngayo Mary. Angithanda ukubakhulumela abantu mazi kanje inkulumo, but I don't know if it's a breakthrough or what. But ke hlalani nje, nhlaleni linda umumo, nizobe seniyawuzwa. Okubi ke sengawukuthi uma enza lokho athi uzokwenza uhamba nama members eMK yini mhlambe ke, kodwa ke ngoba phela ilungelo lakhe bebelandela yena, hayi sebeyohamba naye ke, kodwa ke kuzofanele ukuthi ashiye kwe-organization mayiseqedile nge-paperwork yalokho akakwenzayo. I'm sure namandla akade ebelievele ukuthi nawe uzokwazi ukwakala kahle manje kule ndlela akayihamba. But today umhla 21 kusasa, April 21, njengoba bengishilo Nkosi yami ngiyazalwa, lokho nginikhumbuze futhi ngiyazalwa mhla 21 tomorrow, and we'll be celebrating my birthday on the 26th because abahlobo bethu abaningi bebengekho kule weekend. Usuku lethu ke beliluhle kakhulu namhlanje. Kodwa ke I was busy preparing for court. Thursday nginenkantolo, Friday nginenkantolo. Kodwa after we went to court on the 14th, ngisazokwenza ama video a specific ngale nkantolo esiprepare khona engxabanweni yami nabelungu in Tugelamouth. Lapha ya enkantolo ngangiqala ukubona ijaji lihleka bafethu. Nganele ngasukuma nje ijaji la ngihleka, angikaze ngize ngikuze lokho. Ngiyambuza ukuthi uhlekani his worship, bekuyijaji lomlungu elimhlophe qwa. Ngiyambuza ukuthi uhlekani, uthi hawu akufanele nabe nomusa. Ngithi mina cha sekuyinkinga. Sesibuya second half, uma sifikile kokuqala uyangicela ukuthi sicela ukuthi unga record enkantolo. Okay. Bese uthi okwesibili, I have your application where you are applying for media coverage. I'm not going to grant you that. But ke uma sengibuya ngizokwenza lawo ma video ngizowaquote the exact words ka judge and what transpired in court. But okay, bese ethi ucela ukuthi I stand it down matter, angiphume nabameli baka applicant. Siphume ke phandle masisakhuluma nabo, athi lo mama uyangibona, awungikhumbuli ngegoda lapha kwivideo enkantolo, awungibona ulirecognize leli goda kule video yakho senkantolo. Ngithi mina ngiyakubona, phila indoda le kuyona yayikhona. Uthi hayi ukhona yomele elinye icala.
So by the look of things akekho ofuna ukudila nami enkantolo. Okay, kulungile ke ngoba nejudge elinye bengikwenye inkantolo akusilo lele lokuqala esingazwananga nakho ubani uBedenoff obani ngiyakhohlwa. Then the other one who granted an order in my absentia bengingasiye, then it's the other judge. So this judge ke shameless phathe kahle yazi ube right kanjani engathi wonke ama judge ngaba njengaleli judge uyazi elaze lahleka kanje uyabona umuntu akubuke ngathi uyakudabukela angazi noma ngidabukela ijudge noma belingicabangelana I don't know, but he kept on asking ukuthi awu record ngithi mina cha ngirecord ngisacela imvume yakho athi okay. Okwesibili ke mase sibuya ke athi kummeli lo seduze wami umchazelile yonke into efunekayo ukuthi ayenze uma ngabe sebebuya uyasho kummeli uthi hayi umchazelile, we've drafted an order already, iyahlehla okay iyahlehla matter will be adjourned for date esisazovumelana ngayo because there's still emotion uthi usazofaka emotion nama affidavit. Selithi ke judge kimi kuzofanele ngifake i-affidavit kuyona ngifake izathu why do I need a media coverage. Yena he's refusing to grant me a media coverage because because it's of no public interest. Ngithi mina wazi ngani ukuthi it's of no public interest. There is a public interest in my case, so ngiyacela ke mina i-media coverage ayithatha ibeke eceleni akhulume nami engibuka athi uzokufaka kwi-affidavit. Ngiyacabanga ukuthi awuyazi ukuthi ikapla njani. Ngithi mana ke mfowethu mina ke ngimningabi nje la enkantolo. We wrote to Judge President. Judge President referred us to the judiciary or to the court manager. Sayagu court manager is the one who gave me those forms that I applied with. So, and what if it's different media houses azo cover my story ang apply mina egameni ngiwafake na ngokuhlukana kwawo. So ngize lapho because I was advised by the court manager athi ke yena vele ngizobe ngeke athi ngizobe ngekho kwi-matter yakho ufuna yiphi date sibangayithola athi ummeli oseceleni the next court date that is available is somewhere towards the end of August. Ithi mina mana yema nitheni namani ngiletha la enkantolo nakwazi ukuthola an urgent application nayifaka naqeda nathola the preference date, first preference date within 3 days nayitholi i-date yasenkantolo. Mina mase kufanele ngiphendule mina ngisakwazi ukuthola lama dates no first preference date makwenzakaleni lingibukela lithi angifuni ukuze uku-arguisha nawe kodwa ke the first preference date ayikho date available. Ngithi mina hayi kusho ukuthi izofanele ibe available ngoba anikwazi nini ukuthi niwathole inkantolo igcwele u-road accident fund wodwa nabantu abangayitholi kwa imali zabo. Nawo nje ngisazofuna ukwazi ngalezi imali zabantu ababhizi baletha ama case abo ka-RAF adliwe inkantolo adliwe abameli. Ayikwazi ke nje ukugcwala mina ngingayitholi le date. So athi ke kulungile ngizokunika ubani ufuna abantu 18 May ngithi ithi mina hayi akuso 18 May 27 May athi kulungile i-date angigrant maye ngigrant i-date bese thi ke le application yakho leyo ifunayo ifaka khona lapho ufake ne-affidavit khona lapho la ufuna ukuya khona but like uyabona umuntu who wants to get rid of you nje uyabona hamba but ngisazoyi break her down le case. Reason why ngiyikha phezulu kanje ngeke ngathi ukumshukumisa kancane le judge. Ngifuna ukuchecka ngale judgment ekhishwe yilona omunye ayiwayihlangula kakhulu kukhona akazi ukuthi why was it granted kwayena because already the first judge ayisitshengisile ukuthi akufanele ngabe imethi yaqhubeka enkantolo even though sebeke bangibhedela bangitshela ukuthi angiyimele sabangakhona ukuthi angiyimele but ke
kwayena wathi akafisi nokuthi azayidiscuss nje leyo the special judge ezobe khona on the day yona ezokhulumisa leyo case. But ke kuyacaca ukuthi usuku nosuku inkantolo zethu ayikho lento yalezi inkantolo zamanje zathatha amandla amakhosi nje zafuna ukubizwa ngo my lord bengasi landlord bephuca ama landlords imithetho yayo ayikho lento yale inkantolo kwamanje judiciary busy hlalisa abantu umuntu wayethatha isinqumo eswrong omunye opposer lo kwaNdlunkulu ibuyele enkantolo ngomhla ka 28-29 May nakhona isinqumo sejudge lokuqala siphikiswe yiJudge uDavis lo ade khona